Sanibonani guys, igama ngiqabile ngiphathela amazwi la kwababa angomhla ka-3 July. Uzwelakhe kuvuka ekuseni ekamereni lakhe guys wayogeza kwishawa. Ubahumi-ke wangqongqoza efuna ukuzoboleka i-charger, wafica ubhuti kwi-bathroom. Hayi ugirl wayibheka i-charger wangayithola. Waqede lapho wangqongqoza lapha e-bathroom. Uzwelakhe akamuzwa phela ngoba uyageza ubhuti. Hayi uzivulile isicabha kubahumi methi yabheka okay. Then ugirl wazivala ngokushesha isicabha waqede waphefumulela phezulu wancika ngodonga. Kanti useyaphuma Uzwelakhe ke-bathroom. Uphuma nje ubhuti ubhinca ithawula umanzi guys uyajuluka. Like uyabona nje ukuthi uyacobezela guys, amanzi ehlengene nensipho guys esikhumbeni sakhe ayashelela. Ugirl amana abheke phambili angabe safuna ngisho ukumbuka Uzwelakhe. Wathi ngingakusiza Motawunge. Wathi hayi ngizotsheleka nje i-charger. Wathi i-charger kuphela oyifunayo? Wathi ewe i-charger kuphela. Ekuqhaqhazela ugirl engafuni ngisho ukubuka umzimba ocwebezelayo kaZwelakhe. Guys akupheli-ke lapho. Bahambile bobabili-ke bayale emakhaya. Uzwelakhe wamtshela ukuthi yabona-ke sela lenhliziyo yami yilana-ke mina engihlezi ngifika khona ngizoshisa impepho, ngizoshisela ubaba nabantu bakithi asibalala. Le ndawo le ingcwele. Yabo laphaya umsamukele waya. Yabona njengoba ngisho nje yila okwagqitshwa khona ubaba, kwaphinde kwagqitshwa khona okhokho bami, nenkaba yami yagqitshwa la. Angilethi noma ubani la. Umuntu oza la umuntu oyikhethelo kumina. Wathi-ke futhi kanti-ke yila iy'nkaba zey'ngane zethu-ke zigqitshwa khona nazo. Kwathiwa kusho-ke ubahumi ejatshulisa-ke amazwi amnandi avela kuZwelakhe. Uxoxile-ke umlando wakhe ukuthi ukhule kanjani kuleya ndawo. Washo ubahumi ukuthi uyayithanda le ndawo iphulile nokuthula. Kubonakala nje ukuthi ugirl ngampela wamukelekile kulawa magceke njengonkosikazi wakhe uZwelakhe wakusasa. Guys, uthe sebephindele emumva-ke, hayi wabonga kakhulu ubahumi ngosuku abalispende ndawonye. Njengenjwayelo-ke guys-ke babukana emehlweni bagqolozelana. Impela-ke bafisa ngisho nanokuthi baqabulane. Kodwa-ke uZwelakhe umane wadeda wahlehlela engafuni ukuthi asondele eduze kabahumi. Ubahumi waqala manje wayibuza ukuthi kanti ngampela kwenzakalani ngoZwelakhe. 1 minute he's hot, the next he's cold. Wamane wathi-ke usiyolala kahle ntokazi. Wabengena ekamereni lakhe. Ubahumi naye wavula isicabha sekamero lakhe enokudideka. Umethi nhla embhedeni wekamero lakhe ubahumi kunengubo ebovu guys, kunama-roses, kune-note kanye ney'cathulo ezintshasha ey'sale ngithikithi. Ugirl umane wahleka wabona ukuthi hayi cha ngampela uZwelakhe udlala ngengqondo yakhe. Kahle kahle njengoba enze ngathi u-cold kuyena ngoba unama-surprises efuna njalo ehlezi wathola azomane acishe ukumisela ngenhliziyo ugirl. Uyifundile-ke incwadi yasho ukuthi-ke tonight kune-dinner between me and you, don't be late. Hayi ugirl ngampela wabengena kwishawa naye walunga efuna ukuthi phela kushawa u7 useredi. Girl hayi-ke ngalena koZwelakhe-ke uyihlobisile-ke indlu yakhe naye wafaka ama-roses phansi on the floor. Wathi ma-roses on the bed. Waqede lapho wathi makhandlela avuthayo amhlophe. Wathi kudla, wathi ma-drinks. Phumile kubahumi egumbini lakhe wayongena egumbini likaZwelakhe. Mefika khona decoration is top notch. Wancibilika njengerami epanini. Kusuka lapho wathi okay Motawunge ufuna ukudlani-ke? Wathi mama Motawunge hayi angikufuni ukudla namhlanje. Wathi ngifuna nje ungenze lento ofuna ukungenza yona. Wamane wathi uZwelakhe ushintshweni. Guys, and the rest history. Umhlaba-ke guys ngalana-ke yena hayi imfuqa yemali esandleni sakhe yathusa. Ubeloku ibale imali. Emva kwalapho wakhipha ingxenye yaleyo mali wayinikeza unkosikazi wakhe. Unkosikazi wakhe uthi hayi bo imali engaka kodwa uyithatha le mali. Wathi hayi thola ibhonasi nje emsebenzini bengithe faca. Usho izitori ey'ngafani njalo. Sesuka lapho unkosikazi wakhe wathi-ke manje asimane sikhokhe iy'kweletu, nakho phela ingane i-school fees asikakazikhokhi. Wathi khululeka sengisikhokhile i-school fees 2 months wonke. Wathi hayi indaba ezinhleke lezo, kusho ukuthi mina le yami-ke ngizokhokhela i-credit card. Wathi kunjalo mama. Wathi ungakhathazeki futhi
maduzane ngizobe sengisiqedela nje sonke i-school fees somntwana. Bathi awuboni-ke sithandwa sami. Kanti-ke uNhlanhla uyayibuka yonke lento eyenzeka. Nhlanhla abangesapholisa amaseko guys. Hambile waya kubaba wakhe laphaya e-ofisini eMkhize Logistics. Wathi, hawu Mkhize, wathi ubaba wakhe, Khabazela, ubekwa yini la? Wathi, hhayi, ngithi angizokubheka nje baba. Wathi, ukuphethe ukudla? Wathi, hhayi, bengitshela ukuthi usuthi phela. Kwazise nje umfowethu uke wasishaya ngedili likaMkhipheni ngayizolo. Wathi, ya kona kunjalo uqinisile. Wathi, yazi phela we baba, iyangixaka indaba kaMhlaba. Kuzomele impela sithi ukumbhekisisa. Wathi, simbheka unani manje umfowenu? Wathi, kunemali nje, yabo nje anayo. Hayi izolo sithengele ukudla okuningi lapha endlini. Namhlanje ngimfica yena ubhizi ubala imali eningi uzunikeza ngisho unkosikazi wakhe. Wathi, phuma kumfowenu. Yini wasunaka iphakethe lamfowenu kangaka? Wathi, kufanele baba ngithi phela usanda ungitshontsha le nkampanini. Wathi, hey, uyazama wena uMhlaba. Uzama ukuba indoda enakekela umndeni wayo. Ungenaphi wena? Yabona lezi ziqu zakho ze-MBA ziyakuphakamisa wena. Zikwenza uzenze ngathi ungcono kunabanye abantu. Phuma la e-ofisini. Wathi, cha baba, ukuthi phela kumele simgade angagcine sengozini ebanjwa. Wathi, ebanjwe ukuthini? Ngithe phuma endabeni nikamfowenu wena. Yazi, phuma endabeni nikamfowenu. Nangampela-ke guys, wahamba-ke uNhlanhla. Waya kubafana-ke asebenza naye-ke asebenza nabo-ke uMhlaba. Wafika khona wayidlisa setshanyana. Wathi, bafethu, nayi idrinki la. Ninayo inyama? Bathi, lutho ndoda. Wathi, hawu, aninayo inyama? Bathi, kubi ndoda. Bathi, kuyabheda nathi la kuthina. Wathi, kanjani bafethu? Anawe nje like i-piece job nyana enyenza ngasese lana ukuthi umuntu ayitholele nje extra cash. Yazi nami ngiyakoleta lapha e-university ngifuna nje ukwenza imali. Ethe ukuthi xaxa. Bathi, hhayi asazi lutho nje bhuti, nathi uyabona sidlela amagwinya lana. Wathi, ngampela uyazi sengazi impela nje ngiyitholele noma ushuga mama phela masiku nje, hey, ayikho phela into esihola la amakinati. Wathi, hawu khululeka bhuti, nathi nje siyafana. Lapho besho beqamba amanga bezama nje ukuvikela uMhlaba lapho ubhuti laba. Anyway, uDumsane-ke uke wamsearch uMhlaba embuza ngale ndaba leya kudla okuningi kangaka abathengele khona ngayizolo. Uthe, ntotana, imali engaka uyithathaphi ngampela ngoba nakho noma wakho uyasho ukuthi uzostruglisha kule nyanga njengoba usikhiphe izolo wasithengela ukudla okuningi kangaka. Usiyasho ukuthi hhayi la ngashiya khona emsebenzini kunama-projects engahamba ngiwenzile manje aloke enginikeza nje iy'ndodla zemali. So kusazoqhamuka nje ey'ningi impela baloke bengithi fahla, beloke bengithi fahla. Wajabula uDumsane, ingane yakhe-ke imkhohlisa guys. Wamane nje wasithenga nje isitori lesi uMhlaba asishoyo. Kwaphela ukusa kuDumsane ngimtshela ukuthi mina bengitsho ukuthi usile kodwa kuyabonakala ukuthi hayi cha bakhona ongqesti abamdlulayo guys. Ngikwazi ukuthi akhohliswe uMhlaba kalula kanjalo nje engenzi ngisho uphenyo ukuthi ngampela le nkampani yamholelani le mali noma cha. But anyway, ukhohlisekile kuDumsane and uMhlaba usazoqhubeka-ke ne-side hustle yakhe emnikeza iy'ndodla zezimali. Aphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiNqobile ngiphathela amazwibela kwababa angomhla ka-3 July. Uzwelakhe-ke uvuka ekuseni ekamereni lakhe guys wayogeza kwishawa. Ubahumi-ke wangqongqoza efuna ukuzoboleka i-charger wafica ubhuti kwi-bathroom. Hayi ugirl